uSogiyana, our artists nabo bonke abazalwane egameni likaJesu, odade bethu no nabafowethu. Amen. Hallelujah. Igama lami ke nguNhlakanipho ngowamgenge. Ngiyakholwa ngisindisiwe egameni likaJesu. Hallelujah. Wayenzela umusa uNkulunkulu impilo yami. Alibonge igama likaJesu. As young as I am. Hallelujah. Wangifundisa ukufuna uNkulunkulu. Hallelujah. Ngakhohlwa yikho konke ke bazalwane, abantu abasha kulesi sikhathi samanje abakufunayo, ngafuna uThixo. Alibonge igama lika Jesu. Angizisoli ke nakancane. Alibonge igama lika Jesu ngesinqumo engasenza noma ngedecision engayenza yokuthi ngispend impilo yami ngifuna uNkulunkulu. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. Noma ngingakafinyeleli ke lapho engithi khona sengigcwele ke manje, sengigcwele uThixo. Hallelujah. Noma ngihlale ngimfuna usuku nosuku. Alibonge igama lika Jesu, kodwa ngiya decide each and every day ukuthi angeke ngize ngiphumule until ngize ngimthole uThixo. Hallelujah. Ukube only if uyatholwa. Hallelujah. Hallelujah. If ngifanele ngispend impilo yami yonke ngimfuna, kulungile, ngizomfuna. Hallelujah. But hallelujah, ngiwufakazi ophilayo bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyayigcina impilo yomfana osemncane. Hallelujah. Akhulele ngaphansi kwesandla sikaThixo. Hallelujah. Ayikho into ezokuthinta. Alibonge igama lika Jesu. UThixo uzokuvulela iminyango, hamba lapho amandla akhe engakufinyelelisi khona. Alibonge igama lika Jesu. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngicela ke siye ezwini lenkosi. Matthew chapter 28. Matthew chapter 28 from verse 18. Njengoba bekubhaliwe ku-post abazalwane, sizofunda lelo zwi, sigcine lapho uThixo athi sigcine khona. Alikho igama elimnandi, igama lakho, gama lakho, alikho igama elimnandi, igama lakho, Jesu, igama lakho, alikho igama. Cela uzongifundela bazalwane, ngifundele noma ngesiXhosa noma ngesiZulu. IsiZulu, verse 18. UJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, "Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni." Verse 18. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Verse 20. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani, mina ngoba nani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Cela bazalwane ngifundele if Oh yeah. Verse 18. Weza uYesu wathetha kubo esithi, Linikwe mna igunya lonke, igunya emazulwini nasehlabathini. Verse 19. Hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke iintlanga, nibabhaptizela egameni loYise, loNyana, loMoya oyiNgcwele. 20. Nibafundisa ukuba bazigcine zonke izinto endimisele umthetho ngazo. Niyabona, mna ndinani yonke imihla kude kube sekuphelisweni kwephakade eli. Ekusho wenyukela phezulu ezulwini basuka Hallelujah. Hallelujah. Lize libe lapha nje ivangeli lapha elikhona bazalwane. Jesus. Lize lifike nakithi laqala laphayana. All right. Hallelujah. Sisindisiwe nje namhlanje siyakholwa ngoba khona amadoda abamba instruction. Jesus. Hallelujah. Kwathiwa lingagcini lapha. Alingagcini ngokini. Ningajabuli ngoba senilitholile nina kuphela. Hambani nenze nabanye babe njengani. Hallelujah. Ngifuna nje bazalwane ukuchaza bazalwane ukuthi ubani lo owakhipha the great commission. Who is the one who gave the instruction? Hallelujah. Ngicela ungafocus kakhulu kwi-instruction but ngicela ukufocus kakhulu kulo okhiphele i-instruction. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. Uke wamambulelwa umpostoli Paul wathi sengethembile yona leyo nto ukuthi lo uqalile umsebenzi, he will carry it out aze awugqibe. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Singamethemba loyo othe masigijima umhlaba wonke senza abantu abafundi bakhe. Alibonge igama lika Jesu. Singamethemba noma kungathembisi. Hallelujah. Hallelujah. Isikhathi esiningi sine doubt yokuthi how can we do this? Hallelujah. And sometimes uzizwe umunye ucabanga ukuthi maybe le duty eyabanye abantu ayiyona eyakho. Hallelujah. Uzibone uincapable. Hallelujah. Ukufulfilla amazwi kaJesu. Hallelujah. Kodwa khona kokuqala bazalwane emfisa sikuthemba ukuthi uthe uJesu, bhekani ngizoba nani. I will be with you. Ngizoba nani nasekupheleni. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. Ngizoba nani noma seningasathembi kahle. Ngizoba nani noma ngabe seniyayidoubt lento ekini. Ngizoba nani noma benihlasela, ngizoba nani noma benipersecute. Ngizoba nani, ngizohlala nginani, ngizoba nani. I will see it through. Alibonge igama lika Jesu. Ngicela abazalwane ukumotivate, this is ukumotivate amasosha. Hallelujah. Azophuma yolanda imiphefumulo yabantu benesho ukuthi inkosi yethu uJesu Kristu unathi. Hallelujah. Even nabantu esithunywe kubo kwathiwa sibenza abafundi, nabo bazosidoubt. Jesus. Nabo bazoyidoubt into esiphethe. Alibonge igama lika Jesu. Nabo bazosiphikisa, nabo bazobuka thina bethi lona angeke azangitshele lutho. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. Kodwa lo wakhipha instruction ukhona ula eduzane. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uDavide, wena unami ngasesandleni sami sokunene, akunakuzanyazanyiswa. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes izinto zikaNkulunkulu bazalwane ziyalingwa. Hallelujah. Siye sabona uMoses. Hallelujah. uNkulunkulu wam-instructor wathi hamba uyokhupha abantwana bami e-Egypt. Hallelujah. Wabeka, hallelujah, sithi ngesiZulu izaba. Wabeka ama excuses. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Wabeka ama excuses wathi mina ngithixo ngiyathintitha mina angizwakali. Sometimes ispeech sami asiqondanga. Hallelujah. Uma ngithi ngiyakhuluma ngiphambanisa amagama. Hallelujah. Uzondiva kanjani uFaro? Uzongizwa kanjani? Hallelujah. Lithi iBhayibheli wathi uThixo hamba. Hallelujah. Wamthintsha. Hallelujah. Wamfaka eklasini. Wamthintsha ama miracles nama signs. Wathi performa nama signs. Hallelujah. Uthi uFaro uzobona. Abase Egypt bazobona ukuthi no nginani. Hallelujah. Wathi nginani. Hallelujah. uThixo akazama ukuyiveza ukuthi unani. Hallelujah. Akanandaba nokuthi uMoses unjani, akanandaba nokuthi uMoses ukhuluma kanjani, noma uMoses ungubani. Hallelujah. Wathi fika ubakhombise ukuthi yimi okhulumile. Hallelujah. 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 Imistake esiyenzayo bazalwane ukuthi singabakhombisa abantu ukuthi akusithina laba, uThixo lo. Hallelujah. Siphakamisa kakhulu igama lethu bese sinciphisa igama likaThixo. Kanti once waphakamisa uThixo ngaphezu kwakho konke okunye, hallelujah, uThixo uyakhombisa ukuthi ngikhona, ngihamba naye lo muntu. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Abantu babona ubukhona bukaNkulunkulu bengezwe ispeech esimnandi kuphela. Hallelujah. Kodwa bebona ubukhona bukaThixo. Alibonge igama lika Jesu. Wahamba uMoses bazalwane. Hallelujah. Wabakhombisa abantwana bakaIsrayeli ababese Egypt ngaleso sikhathi ukuthi no uThixo ukhona. Waperform ama signs. Alibonge igama lika Jesu. Waphinde wabuyela emuva. Wathi uma esebuya the second time esehamba noAaron, hallelujah, kwangaba uyena uMoses manje operform ama signs, baba uAaron operform ama signs. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Kuthiwa kwathiwa kuAaron, Aaron phosa intonga leyo wayephethe, yavele yaphenduka inyoka. Hallelujah. uFaro wabiza ama magicians, hallelujah, ase Egypt, aza nawo azoperforma the same miracle. Hallelujah. Hallelujah. Sizohlangana nama miracles afanayo nawethu. Hallelujah. Sometimes sizobona ngathi into yethu iyafana neyabo bonke abantu. Hallelujah. Sibone ngathi ayihlukanga kakhulu. Abakwazi ama false prophets ayakwazi ukuperforma ama miracles. Izwi leNkulunkulu likaNkulunkulu lishilo lathi bazowaperforma ama miracles, bazokhuluma as if bakuthunyiwe uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa manje lithi iBhayibheli wayiphosa uAaron yaba inyoka nabanye bayiphosa zaba zinyoka. Haleluya. Kodwa manje leka Thixo leka Aaron yasiyazidla lezi ezinye. Haleluya. Haleluya. Hayi uma ungabuhamba wedwa ngeke ngeke yakhe izidle lezi ezinye. Haleluya. Hamba noThixo. Haleluya. Alibonge igama lika Jesu. Awuzukukhuluma kakhulu kodwa uThixo ohamba nawe uzokhuluma. Haleluya. Awuzukuba namandla kodwa uThixo ohamba nawe uzoba namandla. Haleluya. Ngeke uzubonakale kodwa uThixo ozohamba naye uzobonakala. Haleluya. Alibonge igama lika Jesu. Uzobonakala. Awuze uzobonakala. Kobonakala uNkulunkulu. Wena kubuyisele ngemuva. Ebese kuhamba yena phambili. Wena ngeke uzukwazi ukuwina imphefumulo. We can't be soul winners ngaphandle kaThixo wethu. Hallelujah. Asinalo ithemba uthi umhlabeleli themba liba kunalo. Hallelujah nenqaba yimbe anginayo. Hallelujah. Akho lutho kwami. Hallelujah. So uma ngabe usizozama ukuyiveza thina we will fail. Hallelujah. Hallelujah. That's why wabatshela uJesu wathi hayi ngizoba nani mina. Akuhambi nina nodwa. Akuhambi nina nodwa. Akuzukushumayela nina nodwa. Akuzukuphilisa nina nodwa. Ngikhona ngihamba nani. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Uthi umhlabeleli bhekani ngoba nani nakho nekupheleni. Haleluya. Alibonge igama lika Jesu. Uthi ngoba nani kuze kuphele. Ngoba nani I will see you through. Angeke ngize nginishiye endleleni. UThixo wethu akasishiyile. uThixo wethu nathi noma singabona thina engathi siyahluleka manje engazi uthi izwe liya liya dominate kunebandla likaNkuluNkulu. Haleluya. uThixo wethu khona into ekufanele siyenze nje thina ukuzilibala thina simnikeze yena indawo. Haleluya. Thatha indawo. Ibandla kusile lethu, ibandla kusile lomuntu. Alibonge igama likaJesu. Even nemvuselelo akusiye yabantu, akusithini esiletha imvuselelo, uNkulunkulu okhulumayo. Haleluya. Ebese aletha imvuselelo. Haleluya. Yilokho ebenginakho ebusuku bazalwane egameni likaJesu. Alibonge igama likaJesu ukuthi nginani, ukuthi ukhona uNkulunkulu wethu. Thina nje okwethu ukuthi sehle. Alibonge igama likaJesu ebese simvumele enze umsebenzi and then abantu bonke bayophenduka abafundi bakaNkulunkulu bengaphenduka abafundi bomuntu. Haleluya. Haleluya. Ngoba uma bengaphenduka abafundi bomuntu lo muntu uzoshayekawe yena. Uthini ke ngabantu abangaka sebaphenduke belandela yena? Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Kanti abantu uma ngabe ubanikeza indoda yesiphambano, haleluya, yathwala ihlazo ngenxa yabo. Alibonge igama likaJesu, uzoba nabo. Haleluya kuze kube sekupheleni. Alibonge igama likaJesu. Angishiye bazalwana ngime lapha. Ilokho ebenginakho ebusuku egameni likaJesu.